Sesikhona again Mashelela TV. Sikhona endaweni esigameko konakele bafethu nibona siphethe insizwa lana. Ake siqale sibuze insizwa yakwethu la. Hayi insizwa kuyaxoxeka. Yini igama leqembu? Sodlula bebhejilo basuka endaweni yakwaXimba esigodini saso 12. Hayi niyaxokeza ngempela siyibona insizwa zonke lezi insizwa. Ziyashoda iphelele. Bangaki kahle nje igama Ziningi izindlekazi ningakhulu ziningakhulu angikwazi ukuzibala ziningi kakhulu. Oh sijabula ukunazi. Kuya ngamagama noma nengoma nizosina kwenzakalani? Hayi sibahle nje sime kanje asina senze lutho thina siyabukwa nje thina. Sobukwa thina. Hayi kuhle kuyabuka ngempela kuyaqobezela njengoba nibona abafethu kusonakele osemakhaya laphi bafethu konakele ngempela siphethe obhuti bethu abahle kanje. Mashelela TV siyabonga oyedwa nje sicela nje athi qaphu siphinde sikubingelele bhuti. Hayi mina. Yebo sisi. Ninjani bhuti wami? Siyaphila kakhulu sisi. Ubhuti bayigama isibongo uqhamukapi? Unkululeko kaMlabo osuke esigodini sakaXimba. Siyabonga bhuti siyabonga kakhulu. Ngifuna futhi insizwa yakwethu la. Ithaphi yami ngempela ke la kuwe kuhambisana wena stofuza wena silenjani uyabona ikhomba. Siyabona. 2 slices owenza is equal to 4 slices. Yebo. Ubhuti ngicela ukwazi igama isibongo. Hayi igama lami nguAndelo Hambeje. Usukaphi ubhuti? Siwakhona kaXimba. Hayi konakele bafethu uXimba ugcola amathafa konakele ngempela. Khona omunye ngimbonayo mangithi shece hayi amehla mawavumi. Ngisafuna ukwazi nje bhuti igama lesibongo. Hayi ukholwana Hambeje lo phansi kwaXimba. Hayi uwona le mpela uXimba njengoba nibona ongekho la ulaphi bafethu Mashelela TV siyabonga kakhulu.